khona manje. Ngafika Uzokwenza lapho manje mina. uzowenzani? Yeke ngingafika lapho manje mina. Ayikho ke la into ewenza ukuthi unyuke lo moya. Cause ngiyalitshela unganelisi nangenze njalo. Lahlala. Angizwanga. Ngithi ngizofika lapho manje mina. Ngafika lapho manje lo ntshebe leyo ngiyibhekise phezulu mina. Manje ukuza kwakho la kuzonganelisa? Angizwa. Ukuza kwakho la kuzonganelisa yini? Kuzoba hayi we mama. Mana la nganeli khona ikuphi ke mshinde. Ekamereni. Isekamereni. Ngiyazama nje ngayo yonke indlela. Yini oyifuna kumina wena? Hayi baba usami ngokwanele. We. Kumele ngenzeni? Njengungitshela ukuthi wena ngikhathe mina ngiyindoda ngifake into la ngemuva. Ngothini bese nginjoya lapho bese hayi ngeke uzungibone nje mina ngenza lonto leyo. Baqhatha abanye mina ngeke uzungibone ngichatha. Yabona nje ngoba ugoloza ukuchatha ikona okwenza ukuthi ngize la. Ningizimu Afrika unelo lokhulumayo iRelative One Stories sinibingelele cha sibhalele usisi la nawe ungakwazi usibhalela i-email ikhona kwi-screen uhlala odabeni ushiye nenamba yakho ukwazi ukufonela manje abanye abantu bayabhala istory sisizwe thothi sifuna ukumsiza inamba yakhe ayikho siyambhalela back akasaphenduli so nje ama-email no confuse but ke nisebenzisa i-email bese ke nishiye nenamba yenu sisami uyaphila Yebo saphela bhodweni njalo. no ngiyaphila sijabule ukusibe nawe sibonge nje ukuthi usibhalele sikwazi ukucommunicate kahle wenze ngiyoba bese sisho ukuthi ushiye inamba usisi uba igama and uqhamukaphi Igama lami nguNonhlanhla Khumalo, ngiphuma endaweni yaseShowe. Nonhlanhla Khumalo ukhumalo uba konje ngethazelo Mtungu. Umtungu hayi ngiyazama ukushaya ingane yakhumalo hayi azange ngiqoma hayi angibafuni abantu bakhumalo ubona oqala oright sivumelene ngokuthi size la so sis singamoshela abantu isikhathi why ula Into engisuse ekhaya namhlanje ngeza la. Nginomuntu engihlekisana naye it's been 3 years mina naye sithandana. okay Kodwa nginenkinga. And lenkinga le igcine isingiholela ekutheni ngenze into engalungile. okay Yebo. Umuntu engihlekisana naye noma ngithini senzani like angimuzwa. mhlambe nihleli buyi TV awumuzwa Cha sengisholimise ngapha inkonzweni sekamereni. okay Angimuzwa nhlobo. Lokho kwangiholela ekutheni igcine sengithandana nombhuti wakamakhelwane. Ubhuti lo wamakhelwane yonke into nje uyenza kahle konke nje ku right. Akukho nje engathi mhlambe kuphuma eceleni nana. Kanti ngapha ubhuti hayi nginenkinga shem angifuni uqamba mama. okay aze sele ngazalwa angikaze ngizwe athi umuntu wami angimuzwa ngihambile ngamakhelwane nakamakhelwane ngangabezwa Hayi kamakhelwane ngiyabezwa. uyabezwa Hayi ngiyabezwa kahle nje. yini la angayenzi ngokwakho mase usuqathanisa ke manje Kokuqala when it comes to money akaphani imali ofishka intombazane nginedingo. okay Enkonzo sekamereni hayi yabheda. unzalo shesha qede wenzani awusibekele isithombe ngoba thina sikudidekile manje Hayi kuningi. Before ngiqala inkonzo sekamereni mebe khona nje yabo. Manje nani sengiqala nje hayi safe yabo into yakhona nje 2 minutes kuningi nje anama ngazi ngizamile sengibezelile. okay mhlambe lenkinga la iqale later noma nje cha solo kanahlangana vele bucabanga ukuthi kuzolunga Hayi qale later yona kuze hayi bekubeza ngizosini bekubona into ukuthi uthi hayi mhlawumbe ukuthi uzoshintsha ube nethemba hayi uhlala ubekezele kodwa abo sichaye akongisiza akongisebenzeli. ngabe communication okanye mhlambe usola ukuthi naye khona la sethola khona Hayi mhlawumbe khona la thola khona angazi kodwa amathiwa ke uthiwa la thola khona shuthi nakhona uza lento ayenzayo ududi phela. asikube eceleni ke ekamereni yena ke as a person umuzwa kanjani uyamthanda Hayi kumthanda ngiyamthanda ngosama ngiqamba mama. okay so into edala ukuthi wena uyofeba okay singathi ukufeba uye kamakhelwane ukusisa ukuthi cha awuthokozile ekamereni nawe uyafuna ukujabula Yebo. Futhi awunjoy nje ekhaya Lapha ngiqamba manga mathi ngiya-enjoy. so kamakhelwane nenza kanjani nisebenzisa ijazi kwanje nje nihamba nje Sijazz. okay naye ubhuti lo nisebenzisa ijazi mhlambe awazi ucabanga ukuthi ijazi enze uenjoy
Nhlobo. Nhlobo. Okay. Iziphi ke wena izinto ozenzayo ukuthi mhlawumbe umkhuthaze? Mhlawumbe ngabe uyavunula ekamerweni wenza njani? Ngiyavunula ngenze ama-picnic. Kube kuhle nje ekamereni ngithi hayi yabo nami ngiyilungise njengogeli phela njengomuntu esifazane kodwa kuyafana Nkosi yami. Awulala ngesikipha se-ANC. Akukhona. Ulala yini lokho elala ngakho lokho? Ama-ranger maningi agcwele lapha endlini kodwa and I feel lapho ka-useless. Yane. Ukhuluma naye. Mhlawumbe sami umuntu akazi. Mhlawumbe achathe into efana nalezo. Ngake ngazama ukukhuluma naye kwaba ngahlambe mina unephutha. Yabo lokho ebuza imibuzo sonke lezi zinto lezi uyifunde phi yini mhlawumbe uzwephi yabo. Kwaba ngathi mina unephutha athi mina hayi khululeka hayi. Sayeka kanjalo kwathula nje kanjalo. Okay. So usisikhuluma naye namhlanje inhloso yipi? Inhloso ukumtshela uthi wena usuyanjoya somewhere noma uthi usuyanjoya but uyafisa ukuthi alungise. Kona bengifisa ukuthi alungise because kumanje uhlela ukuthi aze ekhaya. Mangeke ngimele lento le mina. Impela Uzonzana. Uzongikhokhela. Imali kuphela nje ebalekile kuyena. Phela ngicabanga mhlawumbe ukujoya kubaleka kakhulu. Yebo, angimazi kushuthi yona ebalekile kuyena imali. Because ngazama umtshela ngithi uthi ngizizwa kanjani kodwa ngathi mina unephutha. Okay. Yane. Unazi ingane naye? Cha sinazo. Okay. Manje lapha amakhelwane yini lo yenziwayo lapha amakhelwane ekusansa ngaka? Hey, kuningi. Akulinda kuze kube sebusuku. Nje konke ku right nje konke kula. Konke ngikudinga kahle kahle ngiyakuthola lapha amakhelwane. Ukuthi la kunomuntu obukayo osesimweni esifana nesakho yabo. Ofisayo mhlawumbe omunye osesimweni salo wabhudu aphatha uClever othi cha mina ngifuna ukuthatha ama tips kulo sisi lo. Yini engayenza ujabulisa umuntu wami mhlawumbe nje noma ungekubeka amagama ayo exactly ngoba mhlawumbe nezingane zilalele but nje wenze umuntu understand. Communication ubhuti unayo kodwa bese kamera nje like angazi kwenzekani ngaye. Like ngiyazama wonke indlela esemandleni nami ngiyazama but yahluleka. Siba busy nje umuntu ashesha reach climax. Sothi lapho mina nje angakavisha ukufika. Nakhona kubuza right ngizovuma phela ngizothi mhlawumbe ngiyamphoxa. Nemali futhi ayidedele. Hayi when it come to man ayisho mama uyanginika shame. Manje niyajola noma niyazwisana? Siyathandana. Makhelwane. Omakhelwane. Ngisho makhelwane yes. Hayi siyajola. Straight. Straight. As long behamba lo niyaqhubana into zeni nini. Hayi phela senzile la indaba engicha siyahamba nje mhlawumbe sobhuka nje sibe quality time. Lo wasekhaya ke niyabhuka nje mhlawumbe ke nikhiphe nje. Sakubhuka kwibirthday yakhe ngithi ngiyamzama. Okay. No, ake siye kwi-break. Ke sizwe lo daba lozophetha kanjani. Yeah, but ngiyamnikeza benefit of the doubt lento kanje zenzeka. Yeah, but ke ake sishuye e-breakini bese sibuya simfonela ubafo sizwe ukuthi yini inkinga yakhe kahle kahle. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Kuhlangene ongoti kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Sikhona isikhafulo esokubuyisa umuntu wake nowadu, ubuyisa isithandwa sakho, uthole nomsebenzi. Sikhona nesiwasho sokususa isichitho, ugeza amathunzi amnyama, ube nogazi, uthandeke ebantwini, zivuleke izinto zakho. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, iBP, ushukela, ama-fibros noma icancer. Siyavuleka isibele uthola abantwana. Siyabasiza nosisi, sikhuphula isitofu sisibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu, izwe wena wedwa, izikuphi imali. Siyabasiza nobaba, uqinisa idonki piri, uqina umthetho endlini, umama ezwe wena wedwa, alangazelele wena wedwa, uphinde umvikele bangamthatha abanye. Ukuze uthole konke lokho, sivakashele epharmacy yethu eShop number 87 ku Queen Street eThekwini. Noma ungafaka i-order kwinombolo ethi 071 305-8387. Siyakwazi ukukudilivela noma ikuphi lapho khona. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa imvelo ukukulapha. Yelo. Yebo sawubona. Sawubona kunjani? Saphela nxese ngishawe network la sibuye singazwani kahle.
Cha la ukhuluma noNelo ngisohlelweni izilingo uhlelo nje othandwa abantu abakhulu so nginomama la wasekhaya wakho befisa ukukhuluma nawe. Unebo. Nelo Ubani? uNelo Manje umama ufuna nemadodeni. bakhona abesifazane la estudio sisestudio adlala Yini le studio? indawo la kushuthelwa khona mhlambe nje ngikwenzela isibonelo isemsakazweni Emsakazweni. bayafika abantu emsakazweni okanye abafone bafuna ukukhulunyiswa nezithandwa zabo. Wemadoda ningayenzi leyo nto nomama babantu hey. Ungeke sikwenze hayi wakhetha la hayi wakhetha kakhulu. Kulungile mfowethu. Mhlawumbe mfowethu ngani ke kumina? Hayi cha ngizonika yena ithuba njengamanje akhulume nawe mina ngizobe sengiyalalela nje ngemuva. Okay. Usungakhuluma sisi. Sawubona umuntu wa. Makumalo. Ulapha amashobanga. Yebo. Uyaphila mama. Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila sithanda sana. Khona into engifuna sikhulume ngayo. Bengeke mhlawumbe siyikhulume endlini leyo nto leyo. Awu kahle baba yini manje? Waloko nje wemama ukuthela namadoda cha. Angazi isithunzi sami ngasibona mhlawumbe noma kwenziswa yini lokho. Cha ngiyaxolisa mawubona ngathi hlamba ngihloniphi. Akuyagcina ungifonela unama nje madoda engiwazi. Hayi ngiphinde kwenzeke. Udaba lakho lithini ke? Hey baba nginenkinga la. Sengithula isikhathi esiningi. Okay. Mina baba senginawe iminyaka ewu3. Kodwa nje ekamereni awunganelisi. Mama shane. Ayalingwa. Angizwanga. Awunganelisi. Ayifanyalingwa impela. Qale wena mawunamadoda kwazi ukungitshela lokho mina. Ngoba nayi leyo ndoda lapho ngizofika lapho mina manje. Ngafika lapho manje mina. Uzowenzani? Yini ngingafika lapho manje mina. Ayikho ke la into ewenza ukuthi unyuke lo moya. Because ngiyakuthetha awunganelisi nangenze njalo. Lahlala na. Angizwanga. Ngithi ngizofika lapho manje mina. Ngafika lapho manje lo ntebe leyo ngiyibhekise phezulu mina. Manje ukuza kwakho la kuzonganelisa? Angizwa. Ukuza kwakho la kuzonganelisa yini? Hayi we mama. Mana la nganeli khona ikuphi ke mhlawumbe. Ekamereni. Isekamereni. Ngiyazama nje ngayo yonke indlela. Yini oyifuna kumina wena? Hayi baba usami ngokwanele. We. Kumele ngenzeni? Njengungitshela ukuthi wena ngikhathe mina ngiyindoda ngifake into la ngemuva. Ngothini bese nginjoya lapho bese hayi ngeke uzungibone nje mina ngenza lonto leyo. Baqhatha abanye mina ngeke uzungibone ngikhatha. Yabona nje ngoba ugoloza ukuchathi ikona okwenza ukuthi ngize la. Lalela baba. Yabo manje sengikhathela ubezelane nonsenzo wenzalo 2 minutes ukudlusa nginika wona. Hayi mhlawumbe ngizwa. Uthi ngisawuwena umakhumalo lo. Imina. Hayi akusiyena uMamlunga wami lo. Mina ngiyamazi uMamlunga wami. Lalela baba. Ukhala kangaka nje masiphi kanti usukhalela. Usengijabulisa wena. Wena uyakhala ngoba naku ujabulisa mina. Ufuna ngenze njalo. Usufuna ngenze. Omakhelwane bekhala ukuthi ndoda hayi wabhize ebusuku. Shutha yikho lento engenza, ayikho lento engenza. Cha phela uyenze ebhenki kodwa wenzi ngezenzo. Mina ngifaka into la ngemumva. Ngeke uzubone lokho. Shuthi uzoqhubela ukufathusa nje kanje ukufathusa. Shuthi leyo ndoda leyo enayo lapho seyikhona into ekufundisezona. Hayi. Shaya imoto ngisuke la ngifike lapho. Ngikubuzile ukuthi ukuza kwakho la kuzonganelisa yini? Kuzosizaphi? Angeke benami ngifika lapho. Lalela baba. Yabo manje ngizokutshela singikhathele nontsintso yenzayo. Wena into engabe yenza ukuthi uzolungisa iphutha lakho hayi lo dodo ongitshela wona. Kuzongisizaphi ukuthi la uzongisatisfy? Ngithi hayi wemakhumalo. Musu ukungikhuza ngoba ngitshela indlela engisizwa ngayo. Hawu. Ngithi hayi wemakhumalo. Uma ukuthi kanjani baba? Izinto ayilungisa lento le? No mina nawe siyayeka. Khetha. Ibyo lento
ohleli nayo lapho ubayona leyo ndoda. Ayibalekile indoda engihleli nayo into ebalekile into ekutshela yona. Oh into ebalulekile ukwazi wena ukuthi ngichase ungitshela ngichase mina. Baba noma buyachaza mhlawumbe khona amaphilisi asizayo noma yini hayi lento ngenzelwa nekamereni baba mina ngisamncane ukuthi ngamali into engimelayo. Mama ngazama ukuthi ngenyangeni ukuthi ngizame mhlawumbe ukukhulisa lapha yana lento leyana ugwayi akuhlangananga mama imizamo yami le engenzile mina ngizamela wena ngahamba ngaya thenga lezi zinto lezi bangiza amaphilisi abovu abantu lapha yami nawo ngabazama mama kodwa wena sitila weneli kanti yini oyifuna kumina. Baba ngifuna ukujabula nami ekamereni njengabanye abantu besifazane. Ubalo usejabulisa ukudlula mina. Angisho ngikhuluma into engijabulisa ngithi ngifuna ukujabula. Ukhona umuntu lo usejabulisa. Hayi angikwazi lokho ngizwa. Lokho ngizwa ngawe ke angikwazi. Ungizwile ngikusho mina ungizwile ngikusho. Ubalo ukujabulisa. Akekho umuntu engijabulisayo wena vuma nje siyapha empedeni ngenze inonsense kuphela. Sizama ukulungisa lento le. Uzomenzani? Uzomenzani? Baba mase umthole uzomenzani lo muntu lo. Nayo ke mamesha niyakhuluma le ndoda. Wendoda. Uzomenzani? Wendoda angathi ngikhuluma nomkami nomfazi wami. Lo muntu lona ngicabanga ukumkhiphela inkomo la ngesonto elidala. Akakwazi ukuthi uzongitshela lento angitshela yona manje. Bengasho ngani sonke lesikhathi. Baba zama ukulungisa iphutha lakho la. Musu lokhu uvuma ufuna abantu ozolukhu bakhombe emasayidini. Isho nje ukuthi makho angizwanga. Angikuzwa baba. Angizwani-ke lo muntu ozakhulumela kude. Sondelela eduze sikhulume kahle njengamadoda. Ngikukhombisa ngubami. Angibhenya mina ngisiyinhlanga. Avele nje uqhabukele endabeni zabantu. Yebo futhi ngithini. Hayi ngiyaxolisa baba. Yebo futhi ngithini. Hayi ngiyaxolisa baba. Awuneze lo mama loyo ifonikele. Ngiyakuzwa baba. Ngiyakuzwa ukudlula mina. Ngiyakuzwa baba ngilalela. Balo lokuthozisayo ukudlula mina. Baba angisho ukuthi khona umuntu engithozisayo wena lungisa iphutha lakho kuphela. Mama shana. Hayi mina kuyangijabulisa mfethu ukuthi unawo amandla. Kusho uzowasebenzisa nasekamarweni. Hayi ekushayela abantu. Mama shane. Ngazizwa ukuthi yini wendoda. Ukusho iqiniso baba unamangani. Why futhi thatha energy yakho usebenzentweni engasila bese msangale ekamereni. Ngizothola leyo ndoda leyo. Ngoba ngiyabona ukuthi iyo lekuthokozisayo. Iyawanelisa umoya wakho. Ngizoyithola leyo ndoda leyo. Yezwa. Baba lazi sizama ukulungisa. Ngiyakuthanda. Yini ndoda baba yona la. Hamba ubaba bheza la ubaba wanda ujoyana amadoda lapha. Akusho ukuthi umuthi kanjani avesike phansi yonke lento esiyenzayo mina nawe. Wazi wena ukuziqheya ungitshela ukuthi mina ngikwenelisi mina. Muthi kanjani selonke phansi. Ngeke ngikwenzela yona. Phela uyindoda yami ungenzele vele. Ngakuthatha ungelutho ngakwenza umuntu namhlanje wena sokwazi ungitshela wena mina ngikwenelisi. Awu. Awunganelisi wena uyaniliseka mina nganeliseki. Yayi ithi indodo le kwena. Wema kumama. Baba. Uyabona njengamanje ngikutshela. Ngizoshaya ukhile lana. Enimake ngaphuma la. Ngiyacela wena. Yabo lo khelo ukuthi ushaya ekamereni ngabe right. Wema kumama. Baba muthi ukuthi makhumalo la kwayikona ukumakhumalo uyangicika mo. Ngithi wema kumama. Hayi baba. Baba lungisa ayi baba lungisa. Baba lungisa. Uyo. Baba. Wema kumama. Yabo la. Wema kumama. Makhumalo. Baba ngiyakuzwa musuloku kuba ngisicefe la ungimemeza makhumalo makho lungisa iphutha la. Lalela ke baba mokuthi kanjani siyalungisa la noma ngiyashaya phansi lobudlelwane ngikubona ke ngimeni nonsense mina. Awufuna uvuma iphutha la. Mokuthi kanje phela mothi awungidinga emzini wakho kusho ukuthi ke phekhe into zami ke lapho nje ufake ithathe ngikhambe. Hayi baba. Hayi baba ayikho inkanzo zokulekelela nami Hayi ngeke baba phela. Ha. Ngisho lokho nje kuphela ngithi phela akukho kunye ngisho ngithi nje Hayi hawu. Manje yini ozoyenza baba ngongifowethu uzolungisa iphutha lakho? into engizoyenza njengamanje mina ukubhekisa wena phezulu angazi umintshebe noma uyini kodwa kuyakhombisa ukuthi shuthu khonyana ngaphela nako uyakwazi ukuthi umjoyise umkami. Hayi
ngathi idea right leyo ukubhekisa phezulu kodwa bhekisa umfazi wakho phezulu not mina. Nje. wendoda ngiyabona mhlasimba ukonje ukhuluma nobaba kodwa-ke silungile wendoda uyezwa Manje uzizwa kanjani ukuthi umama indaba ihlangani kodwa abantu bayahlangana uzizwa kanjani ukunuka yini kumele sizwe kanjani wena ubhizi udla umfazi wami lo muntu loyo ufana nomfazi wami ngesonto enzayo ngiyamlobola wena namuhla Uzongilobolani ngikutshela ukuthi nginenkinga? Awufuna ukulungisa inkinga uzongilobola? Angizwanga baba. ijazi-ke lona-ke benilifaka-ke ungidlisa amanyala mina Ade ngidlisa bawo bathi khona umuntu ade ngimdlisa la. wena awumthembi no awumsola manje. uwangeni lo angazi yini lokho ukukhuluma nami la ngikhuluma nomnaye umama umakhumala angifuni wena ubabo na wena indoda yabesudi ilona leyo nto leyo Uzophatheka kanjani ukuba umfazi wakho uyajabula ngaphandle engajabuli kuwena? ejabulapho lo muntu loyo uyagcina ukuphefumula namhlanje Kuthiwa la wonke umuntu omjabulisayo uzombulala nje. yobe uyagcina ukuphefumula namhlanje lo muntu loyo makhuma lo wami yedwa futhi Hayi bo baba. angeke asaye ndawo-ke futhi-ke ngiyamlobola-ke futhi-ke ngeso ntenza ngoba siyaziphelele Ngenkani. ngoba ngamfisa engasiyona intombi kodwa nayo level ngizoyifaka Manje baba uzongilobola ngenkani yini pho? azoke sibone-ke wemakhumana Hayi phela yabona angiziyintango mina lento ngeke kuyenzeki. angisiyo nje intango mina leyo ndoda esenayo lapho mhlasimpe sobona ngathi namandla mhlawumbe udlula mina angidlali lapho ngicele mina Hayi sabonga baba isikhathi sakho ngoba nje usuzwile usumama kaneme. Bongibongani Hayi ngiyaxolisana. oyivale nalo cingo lwami futhi mani wangicapula Hey. Hayi kunzima. Kunzima. Ungcono umuntu uma ngabe efusa ukulungisa iproblem. Mina la ngibona ngathi ngeke izilunga ngoba aka-understand ukuthi khona iproblem. Umuntu onolaka vele nesitalo sakhe. Kwesinye isikhathi kodwa ngiyaqhamuza manje. Ya uthi phela le topic le kanje West Part bekukhona nabanye abantu ya ikazodinwe. Kodwa ngazama nje ukukhuluma naye sisobabili wahluleka. But uthi wawathola amaphilisi abomvu kazi ngawo amaphilisana lawo wayenyangeni Kwafana. Shuthi vele inkinga yakho uyayazi akafuni ukuvuma ukuthi unenkinga. hayi kunzima manje ke since esazi and usumtshelile ukuthi if akalungisi uyamshiya uzizwa kanjani wena? Ngimbona ukuthi umuntu la khona olaka into ongenza noma yini ukuthi ngigcine ngibe khona empilweni yakhe. And lokho kuyangisabisa. Waphela masathola manje kahle kahle if utholile ngomakhelwane hayi Of course angenza noma yini ke. bomhuba ebusuku nemini. Yeah, South Africa ziningi inkinga ngiyafisa ukwazi comment section lisineza ama tips ukuthi umama yini afana ayenze. Ngeke ngwabona ngama comment athi umuntu hayi umama akeze kumina mina ngizomenelisa cha sifuna umuntu ozoza nama tips okulungisa isimo samama nomuntu wakhe. It's either uyamshiya noma aqhubeke naye aqhubeke nomakhelwane but kuyafana umakhelwane uyokwazi ukuthi umama useyaka amakhelwane manje ngisho bangahlukana into nje akazi izoluka kanjani ngoba lo muntu lona uzoshaya isikhiye eze la abhekisa abantu phezulu indoda enamandla le and enezinto zayo engayisebenzisa ukwenza sure ukuthi umuntu akasaphefumuli nizwele nani la kodwa ngiyafisa engithanda ngayo kodwa akasho ukuthi masubuya wena uzodila nawe cha uzodila nami la ngoba mina ngijabulisa wena manje wena cha akazadile nawe akayena umuntu ozokuhlukumeza masubuya ekhaya but ke ngiyacabanga ukuthi masesehlisile umoya uzokuzwa nilungise into yenu iphile yaphambili because nawe uyamthanda naye ukukhumbula nje umuntu okuthandayo ongafuni lutho ngawe inkinga nje ilapha ekamereni. Hayi siswami sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mase sekuright ke nisibize futhi sizotshela abantu ukuthi cha sekuhamba kahle futhi akulunganga uyophinde futhi usazise ake sithi next time stay blessed.